Iyaqhubeka imibungazo nasezinxenyeni zeGoli emva komkhosi wokungena esibayeni kweNgonyama yamazulu uMisuzulu. Amabutho nezintombi zibuthane eHostela lakwaNobuhle eGoli zizobungaza lokhu. Injabulo ke ibiphuphuma ngokuzigqaja ngesintu sabo emva kweNgqophamlando eyenzeke esigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma ngempela sonto. Induna yezinsizwa kaNobuhle ithi manje sebebheke umcimbi wokugcina lapho iNgonyama izobe izokwamukela isitifiketi esigunyazwe umengameli wezwe nokuwusuku olungaziwa okwamanje. Umusa wethu uphezulu baba uphezulu asazi ukuthi senze njani ngokuboya nje namazwe sieshile sibuya khona lekwakhangela amakengane namanje sikhona nje lana namabutho futhi ngicabanga ukuthi akusase emsebenzini asiyi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi namazulu ungena wasesibayeni. Ngiyabonga kakhulu impela nje ungena wasesibayeni. Isizwe samaZulu asiphelele uma nezintombi zesizwe zingekho emkhosini yosiko nakhona lapha kwaNobuhle bezisina zijabulela ukungena kweNgonyama esibayeni. Obhekene nezintombi uthi bazizwa bejabule kakhulu ngalokhu okwenzekile futhi baqinisekisa ukuthi bazogxumeka kuphi umhlanga ngomkhosi wawo ozokuba ngomandulo. Kahle akukalelekile ukuthi umuntu sengafika esigabeni basuna 21 kahle baye bekwenzele umemulo ukuthi sebeyakhulula ukuthi usukenza noma yini. Jabula kakhulu ngokuthi ubayede wethu useze wangena esibayeni egcineni. Ngithokoze kakhulu futhi nanokuthi sizolithola nethuba lokuthi sibambe umhlanga, siyazi nokuthi sizowunikeza abanye, siyazi ukuthi sibhekise kubani umhlanga wethu mangabe siubamba, asinayo iconfusion ebekade sinayo ensukwini. Ngiyathokoza kakhulu. Manje isizwe samaZulu sesilinda ukumenyezelwa kosuku lokugcotshwa kuhulumeni kweNgonyama uMisuzulu kaZwelithini kaBhekuzulu.